Phendvukani, phendvukani, phendvukani ngoba emalanga sekude. Phendvukani ngoba ema-awa sekayabhalwa. Phendvukani ngoba iminyaka semincane. Phendvukani seliya ngasekushoneni. Phendvukani ningakashoni. Phendvukani ngati yaJesu isanemandla egeza tono temuntfu. Sitawuphela lesikhatsi, sitawuvala lesikhatsi. Phendvukani, phendvukani, phendvukani. Hey, phendvukani bantu baseSwatini nibuyele eNkosini. Siyaneta indlela tekuphahla. Phendvukani. Siyaneta indlela tekukhonta emanti. Phendvukani. Phendvukani, phendvukani. Shayela imigwaqo yabo-anointing oil. Phendvukani. Shayela imigwaqo yabo-anointing water. Phendvukani. Nibuyele eqinisweni. Shiyani lemigwaqo yetiwasho netindlayela. Phendvukani. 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 Shiyani lemigwaqo yekutakha, yekutintshintsha, yekutenta baqambi manga. Phendvukani. Ngobe konke lokungemanga angeke kungene kulo mbuso weqiniso. Nangabe emtimbeni wakho kunemanga, phela wati ukuthi utengitsawo kulo mbuso weqiniso. Ngobe le nkosi esiyikhondako inguliqiniso, imanga awekho kuyo. Phendvukani, phendvukani, phendvukani. Buyela eqinisweni. Buyela kulewandala. Buyela eqinisweni. Nangabe uyati ukuthi uphila emangeni, kuquwa isikhathi sisesekhona. Nangabe kukhona loke wakuntshintsha kulo mtimba lowadala uNkulunkulu wona, buyela eqinisweni. Ngoba lokuyifake angeke kuze kungene ngale. Angabe timnyele temanga yati ukuthi sewuyichithile ingunaphakadze yakho. Sabelo sakho sechibini elivutha umlilo nesibabule. Nangabe nje emtimbeni wakho kunemanga, ute budlelwane naliqiniso. Nangabe kulo mtimba lowadala wona uNkulunkulu wawenta waba liqiniso, uguqule waba ngemanga. Sale wathi ukuthi ute sabelo embusweni waliqiniso. Phendvuka, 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 phendvuka. Bhayibheli iveta kahle ukuthi kulamalanga ekugcina kuyawuba nebaprofethi bemanga bayawudukisa labanyenti njengoba sibone emhlabeni labanyenti badukisiwe. Kepha sitokumema sihlobo sami phendvuka. Noma ngabe baprofethi bemanga sebaphumele eveni labathi kuvumelekile konke bosisa bambathe sinoma kanjani bambathe amabhuluku netigqebhe bahambe nkuni hayi bazalwane asiphendukeni sibheke eqinisweni asiphendukeni sibheke eqinisweni Angikwati ukuthi ngiyamati iqiniso kepha ibe impilo yami ngemanga. Angikwati ukuthi ngiyamati nginebudlelwane naye kepha umtimba wami ubufakazela Sathane. Ngibe netimpawu taJezabheli emtimbeni wami, ngibe netimpawu tenyoka emtimbeni wami. Angikwati. Asiphendukeni, asiphendukeni. Oye wathandaza ngesilwimi phenduka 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 waye wakunikwa sigaba esontweni ungena Jesu phenduka bangakhohlisa lesigaba ngale kuyongenwa ngaJesu ngale noma ungabita ngempostoli emhlabeni. Kepha nawungatana lomhlobo languJesu awunayo indzawo ngale. Lakuthandaza entsambama. Kuleti kasti abaprofethi bemanga baphumele emhlabeni. Labanyenti babadukisile. Bathunywe uSathane ukuthi abadukise labanyenti kuze bayosha ingunaphakadze. Kepha thina sitokumema sitompita kulo mbuso wemanga lofakwe kuwo kuthi pia nangumbuso weqiniso. Awukwazi ukuqonda uNkulunkulu umsikade umphathe sinoma kanjani umphathe komuntu othengisa umtimba kepha ube uthi useqinisweni libhayibheli lithi nesikukhanya kwelive awukwazi kukhanyisela abantu nawe usebumnyameni awukwazi kukhanyisela abantu ungenaJesu ngobe kukhanya uJesu. God, thank you Jesus. Ngiyacela kuthandaza egameni likaJesu. Ngiyacela kuthandaza egameni likaJesu. Nakhona nje umuntu uyothi Nkosi Jesu ngendele umusa lamlela mina Nkosi. Impilo yami la ikhona khona ngesiqiniseko sokuthi nangingafa nyalo ngeke ngize ngiwubone umbuso welizulu nesiqiniseko sokuthi nangingafa kusasa ngeke ngize ngikunambithe kuphila kwaphakadze la ngikhona khona ngathi kahle ukuthi ngidukisekile ngisetindleleni temanga nangabe usho njalo sihlobo sami ngicela sithandaze entsambama egameni likaJesu. Lo mhlobo lo Jesu wethembekile ulungile unemusa nelithando ngobe bafuna bonke basinzile baphilile bafuna bonke baphilile ufuna tinyanga tingehla tiphilile ufuna tangoma bogobela baphilile baprofethi bemanga benyoka bafuna baphilile Jesu bafuna baphilile bonke bantu bonke bafuna basinzile ungakohle uthi phendukani nibele eqinisweni phendukani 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 nibuyele enkosini ngoba Jesu bafuna bonke basinzile Jesu bafuna bonke baphilile Jesu bafuna bonke baphilile labamhlophe labamnyama Jesu bafuna bonke baphilile Jesu bafuna bonke baphilile bafinyelele kulatini iqiniso. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ngiyacela thalaza nemuntu othi Nkosi Jesu impilo yami Nkosi ngiyayinikela kuwe kunalisuku 24 May 2024 kuleli awa leli ngiyakuvuma Jesu Kristu ukuthi ube inkosi empilweni yami Baba longcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu babe uphakeme uyaphila ungcwele uyinkosi wena wedwa ngegama likaJesu ngegama likaJesu Kristu nangiyadzadzewethu nangiyamfowethu nangiyamake nangiyababe nanguya umuntu omusha nanguya umntwana lomncane enkosi inhliziyo yakhe babe uyayivula uyivulela wena Jesu Kristu uba ungene ubuse egameni likaJesu Kristu waseNazaretha utane amacala akhe utane tono takhe utane nako konke babe longcwele livele bese limlahle ngapho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha utilahlele etinyaweni takho Jesu Kristu wena lonemusa nelithando ngegama likaJesu ngegama likaJesu usebabe asike sinjengoba sinjalo asike noma ngabe tibophu kwengane utasigeza sibe mhlophe wangogwane. My God, we pray. Nandela Nkosi umusa usevini lakho lokuvuma embi kwebantu nawe utamvuma embi kwababhe letingelosi ezulwini. Kepha lokuphika embikwebantfu nawe utamphika embikwababa. Nanguya Nkosi lokuvumako namhla kusihlwa. Mendela umusa babe longcwele. Gama lakhe alibhale emabhukwini alabaphilako. Hawukele Nkosi Jesu. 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 Siyabonga babe wethu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Udumo lonke Nkosi siphakamisela kuwe. Sibonge emandla nebukhosi. Sibonga babe ingati yakho liyachithekela thina. Lengayo Nkosi sinesibindi sekusondzela endzaweni lengcwele ngcwele. Babe longcwele siyabonga kuhlanta ngale ngati lengenasici kugezwa ngale ngati lengcwele. Heaven Father we thank you ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Mana njalo Nkosi egameni likaJesu. Hallelujah. Thank you Lord Jesus Christ. Amen. Jesu Kristu inkosi. Thank you Jesus. Amen. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Avulekile amasango. Ayayo. Ngena nawe. Ngena ngena. Usinziswe. Uhlaleleni ungakholwa. uJesu uyakubiza. Ufuna impilo yakho. Ngena ngena. Ngena nawe. Usindiswe. Jesus. Babe sitothandaza bazalwane entsambama sitobonga Jesu. Ngingakathandazi ngicela ukukuwonisha emaswati. Kulapho khona. Ngoba ngencwadi iqiniso. Sithi khanda sithi imbandzakanya. Netinto tabalikhwepha kusasa kithi. Qaphelani maswati. Muye umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu. uJesu igama lakhe. Akekho lomunye lonesibusiso. Akekho lelo yokuphila ngaphandle kwaJesu. Akunenzaba ukuthi basingibani igama lakhe uyini. But ngicela ungiqaphelise amaswati akithi. Usibaleka liyabuka emuva. Iyothi ngibanzakanye. Lethi ngoba kuyamdumisa uNkulunkulu. Lethi ngoba kuyamati Kristu Jesu. Letobhala. Balekani liyabuka emuva. Ngoba wasowethu alikhwekwe lelo. Tawasebangekho. Dadewasowethu alikhokhe lelo. Qaphelani maswati. Qaphelani maswati. Simele wanishe lekaphelisa. Lesibona siko kahle. Sebeyathandaza. Baba siyabonga Nkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga lo msala weJesu. Siyabonga mayiwele. Kuthi wena wethembekile. Lifu lakho limisela kusona. Nekuyala nekuqondisa. Siyacela mayiwele. Uvimba amaswati. Unayiwolo emadhuwa. Lekhwatha live. Lele divorce elizulu kude inkosi elizulu uJesu igama lakhe. Sibayilwa abalula amaswati. Siyacela Nkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Wavimbe. Angeke tivumelanayo. Wabayisiya uNkulunkulu. Ayide phakathi. Yalitawuphupha itawudlula. Tisuku tawubantu baliwe. Siyacela maluwele. Usike sizwe saseSwatini. Siyacela usike mangwe. Sifinyelele kuyadinga iqiniso. Ngoba sifo sakho siyabhubha ngokuswela lwazi. Bekungathi lutho sihamba sibuza uma nayini. Bese kuyokhwepha emva kwalokho. Siyacela moyingwe. Vimba tinyawo tabo. Tingangibeki khona kule ndzawo. Vimba tinyawo tabo. Tingathi mphanza yayeko. Simusa wena moyingwele. Lombula lokujulile lokufihlakele. Konke kusebaleni phambi kwakho. Simusa wena wedwa lomzala wethu insuku. Hambela abagula emakhaya etibhedlela. Asibaleki bantu bafela kade tinzanzane. Hambela abasematilongweni lababoshiwe. Ibandla lakho moyingcwele. Livuse kulesikhathi lesi. Limenzani yalo. Limenzani yalo. Yeqiniso. Lingavumi. Lingavumi konke. Moyingcwele. Hambela iJerusalema izwe namaJuda onke. Siyawanikela phambi kwakho. Siyabakhulekela abahlala entabo. Bahambe basomse ingqondo tabo. Kusasa kwakusa ingqondo tabo. Ngoba konke esikwenda emhlabeni siyawubutwa ngawo. Siyacela moyingcwele usambele ngemndeni yomndeni. Usisa imndeni moyingcwele. Yivikele. Sivimba tingoti nekufa. Yetihlale emgwaqweni. Tingona kuti vaduwa. Sasiyabhoka elangeni. Sasiyabhoka enyangeni kaYiti. Sasiyabhoka emkhathini. Sasiyabhoka lo mhlabathi ngaphansi komhlabathi. Siyabhoka empumalanga esolelanga. Eyimzimba enyakatho. Sasiyabhoka esibhakabhakeni. Sithi kude ingoda esawendela. Kude ngathi yabantu la. Tona tingade kunethwako. Siyala nato. Ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Sibiza lokusonzana. Sesiqisa ngengadi lutho. Lokudla tinyama tebantu. Lokunatha tingadi yabantu. Lokuhlala sihlala ngetinyama tebantu. Sasimelana nako. Sinqoba ngengadi lutho. Sinqoba ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Oyingcwele. Akunangode tawoneka la. Bese ngokuba ama-vampire. Lomnatha tingade bantu. Sichitha ngokuba we-devil oshipha. Mothi gumte bathakathi baphethe tingode. Noma satanism. Siyawuqitha ngengadi yolutho. Siyawuqitha ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Sichitha amagwazana. Sichitha amabulalana. Sesiyawuqitha ngale ngadi yolutho. Sesiyawuqitha ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Siyabhidlita ngelizwi lakho nangengadi yakho. Sesiyasephula ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Sicela ukuba ukujoyina. Siyawuqitha ngengadi yolutho. Ngoba la siyakhona kujoyinwa le. Uyatinikela le. Ngokuba uthi mbulambula siyawuqitha manje. Ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Sichitha ngokuba nyazi lezulu. Siyabhidlita ngelizwi lakho nangengadi yakho. Ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Sesiyasephula ngale ngadi yolutho. Ngelizwi nangengadi yakho. Siyabonga moyingcwele babusise kule ndzawo. Hlala bethe tonke tidziwo tabo moyingcwele. Banetisele ngamunye ngamunye bathi moyingcwele. Ubadudude abathi bekhona emoyeni wabo. Ube nabo moyingcwele sicela wena moya iqiniso. Wona umzala wathi isuke emateni ungalali. Bahambele bangenele ngemakhaya ngemakhaya ngendlu ngendlu. Ube nabo Simakade. Wenzise konke. Ubusise konke abakufunga tandla tabo. Sicela wena Nkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Bese tinyawo tabo yasigwema tindlela etindlela tekweduwa. Seyahlumelelisa umphefumulo wakho. Yavela umelusi wabo. Yavela ulithwala labo. Yavela usiphephelo sabo. Yavela u-Alfa u-Omega. Yavela uyindlela iqiniso nempilo. Ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Moya Ingcwele. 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 Moya Ingcwele siyabonga. Moya Ingcwele siyabonga. Moya Ingcwele siyabonga. Oh, Nkosi Jesu. Moya Ingcwele siyabonga. Ukhona uNkulunkulu ophilayo. Longekho ethuneni. Ngisho lithambo lakho alikho ethuneni. Siyabonga Nkosi Jesu. Le ndzawo uyayiguqula lena. Akunemzamo ukuthi siyatwe kabi. But uyayiguqula Nkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Kuba indzawo yokudlulisa wena lo mzala weJesu. Onke amawotha. Lelo lendzawo leyo. Emawotha manje bumnyama tinyoka. Siyaphidlika. Akunenzaba ukuthi ahleli khathazana. Sesiyaketula ngengati lutho. Sesiyaketula ngegama lenkosi yami Jesu Kristu waseNazaretha. Siyaphidlika ngengati yakho Simakade. Siyaphidlika ngengati yakho Simakade. Ngegama lenkosi yami Jesu Kristu waseNazaretha. Konke lokuphakamisa lendzawo. Yena kuphakamisa lendzawo. Siyawubhidlika ngengati lutho. Kuphakama wena Nkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Wena waphila maphakathi. Ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Tonke titiba. Tonke tiyawo. Leti sakhabe tindlini. Tiyasha tiyangoma. Siyasisa siyagoduka. Ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Siyaphidlida ngale ngati yakho Moya Ingcwele. Akusekungondle. Tonke titiba. Lebe kungenwa khona. Uyafisi. Siyayisisa siyayiqothula. Ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Uyasha iyangoma. Lefisa emsisi. Siyayiphidlida ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Siyahlisela umloqothulako phezu kwayo. Ayise ingondlo ibe umlotha. Ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Moya Ingcwele siyabonga. Silumule leliwayini ebugwala. Lebe sisakuswa wona kule ngwadla. Lehleke tiwe amanti amaningi. Moya Ingcwele sicela usilumule. Sicela usilumule. Sicela usilumule. Moya Ingcwele uyasilumula kiyo. Iyasha yangonga iba ngumlotha. Ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Siyaphidlida ngaleli lakho. Ngoba ngalo siyayithulula lempi. Ngalo siyanqoba nokunqoba. Ngegama lenkosi yami lenguJesu. Ngegama lenkosi yami lenguJesu. Ngegama lenkosi yami lenguJesu. Yonke into yasemkhathini siyayithulula. Siyayibhidlida. Siyayisisa siyayiqothela. Ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Moyingcwele lonke lisalala, lonke lisala lesivimbile liyasha, liyangqonga, liba ngumlotha. Noma butho siyawuchitha ngengadi yelutho, siyabhidlita ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Mane vyatha seyichitha, iyasha ingqonga. Mamprofethi amala iyabhidlitwa. Mose usikhulu siyayibhidlita ngelivi lakho nangengadi yakho. Siyagedula ngegama lenkosi yami lenguJesu Kristu waseNazaretha. Siyagedula ngelivi lakho nangengadi yakho moyingcwele. Simema nengadi yona yodwa. Liyaqiseka Calvary. Yona yodwa. Yona yodwa sikuphelele. Wasikuphelele. Iyagebela likhanda lakho. Wachithela umthobo. Iyageleta ingane. Tosikhulula, moyingcwele siyabonga khululwa nguwe. Labasindiswa moyingihamba nabo baqinise endleleni. Bamise sibindi. Baphumele ebaleni. Bayakhanyisa isibane ngaphansi kwetafula. Baphumele ebaleni. Ngoba lo mbuso lona awuthini ukubhaka. Singawuvelele ebaleni. Umemetele ngoba tikhathi nemalanga aswazi. Thomolokelo wakho nemandla ebukhosini bakho. Usisa tincekwade kulekutakho longcwele. Yivikele phuma nengena kwato. Hlala phela ukuthi tidzingo takho. Siyabonga lithuba lonke nemandla ebukhosini bakho. Kuze phatha phatha. Amen.